ngiyayikhetha inkosi yasePhakameni. Ngiyabonga. Ngibonga uma phambi kaNkulunkulu. Amen. Nokho ke bangcwele basePhakameni. Ngiyabonga ukuthi ngithunywe uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu ongithumile ngithunywe unyazi lwezulu. Amen. Lesikhathi esikholwa kuso, lesikhathi esiphila kuso, kuyayikuphoqa ukuthi uma uthunyiwe chaza ukuthi uthunywe imuphi uNkulunkulu. Mina ngithunywe uNkulunkulu unyazi lwezulu. Amen. Emhlabeni akekho uNkulunkulu ongangonyazi lwezulu. Amen. Sasibothanda ukwazi ukuthi ngisho ngani lokho uyoqasha ihholo bese sibiza noma ngibize afake isudu ngoba sobe singekho endlini yesonto, sobe sehholo afasa uthayi nami ngifasa uthayi, ngibhinqa ibheshu namhlangalelo la ngaye ngibhinqa ibheshu. Ukuthi amasudu enganginawo ekhaya kasangilingani ngoba kade ngihamba ekhaya uyayitsheleka ngisho kwabanye nangumalume phambi kwami uNdimande umfundisi uyongitsheleka ngigqoke ngoba kuyofuna la ngibe muhle ngoba ngobe ngiyochaza ngoNkulunkulu unyazi lwezulu. Amen. Bakhonza abahle mhlasimbe abanye abakezwe emhlabeni sekukhona unyazi lwezulu. Mhlasimbe abanye basakhathele kancane. Mhlasimbe abanye umndeni yabo isathi ake sihlaleni nani lapha ekhaya. Hawu niye esontweni naye ake sihlaleni phana. Yabo. Kufanele umtshele lo dawu awuthi ukulinda awudli nazo izinhloko zeimbuzi. Umtshele cha zidle. Ngoba vele uzidla ngeSabatha. Mina ngiyobona unyazi manje. Amen. Amen. Ngiyacela uNkulunkulu oyingcwele wasePhakameni unyazi lwezulu angiphe ukukhulumisa kababa wami. Ubaba ongizalayo wengasheshisi umekhuluma. Abamazi bazombona. Baba uyokhuluma sidenga noma jaha kangakanani. Kodwa baba uyokhuluma nje lokho akukhulumayo. Ujahe utatazele ayithule ngakhuluma nje kancane kodwa akhuluma ngezwi elikhulu. Wena ebhesi baba mina nginayo ibhesi uNkulunkulu akangipha. Namhlanje bangcwele sisengwaqangwaqeni indaba eyahlula abaJuda emhlabeni yabaphundula. Kodwa uNkulunkulu wasePhakameni ushembe emuhle wasinika walivusa lolu suku lukaKhisimusi. Amen. Khona ngoKhisimusi khona uDiwali khona uEid khona uChristmas, Merry Christmas. WamaKristu thina siKhisimusi nje ngqo. Amen. Uyaphoqa ukuthi wonke uphela nje ichaza ukuthi uChristmas ngani. Abafundile bayaye bafundi bathi ngoDisemba 25 usuku lokuzalwa kaKristu. Born of Christ. Akazali uKristu ngalolo suku.
Ngiyaphika. uKristu akazalwa ngoDisemba 25. Ngiyaphika lokho. Ngiphika nganansi incwadi. Ngiphika ngencwadi. Umshumayeli ngocela ngisize ngoba amehlo akhe ayashesha wami ngengafani namabhodlela amnyama namhlanje. Uyangifundela uLuka oqala. Ukhona umshumayeli wasethembeni ungaphandle. Ubi Muswala Mvubu angifundele. uLuka oqala Luka 1 verse 26 ngiphika ukuzalwa kaKristu ukuthi uKristu akazalwa ngoDisemba 25. Phumela obala nje keleke yaphika. Kuleli bandla kubalekile ukuthi umuntu nomuntu athi mesethule noma esehliswa bese hlatshelela ingoma yakhe ayeyithanda kaShembe. Amen. Inokosha ke konkosho ngikosha la lokithi kodwa ngithanda ukuthi ungenza izinto ezinhle. Amen. Umuntu nomuntu kodwa ukuthi bese efile kwenengoma kuleli bandla ukuthi bese efike walala umfowatombela awesivume le ngoma yakhe le ngoma bese sivuma siyohlabelele nje kade ungena ngoma oyithandayo kasibe ngingushozi nalapha wala ngangeni la ngitapha nje la endlini la kuleli iqele kodwa sekumuzi namhlanje into esasingayiphuphi noma silele ishokoko bethu abazange bayiphuphe. Abantu bakulelizwe esigijima kade sigijima nabo kulezi intaba babazi ukuthi kwakuthi mase kuphele ngake ngihlabelele ngithi Nkosi Baba yakuthanda uqondisa ukuthi abantu bathi namhlanje kuleli bandi iBhayibheli lingafundwa kodwa ukuzalwa kaKristu kakusiyena uDisemba 25. Afunde funda mshumayeli ngenyanga yesithupha ithi incwadi efundwayo sasibanda baphethe amabhayibheli emthethweni libandla uthi iNazaretha neNazaretha ungaba inkosikazi ngaba umama ngaba intombi ngaba inhlatshut uthi umthetho bese babhathiwe akabe neBhayibheli nesihlabelelo. Ithi incwadi efundwa phansi uLuka 1 verse 26 ithi ngenyanga yesithupha ingilosi uGabriyeli Gabriela yathunywa uThixo nakho ke ngithandayo
ukuya emzini waseGalile. Linde mshumane linde. Ashahe ndawo sike etohweni. Kodwa fasichaze manje isikhathi manje iqala indaba kaNkulunkulu. Afanalo ambhenza abanye abafana inhlabathi la sitimeleni. Bethu December 2020 the born of Christ. No. Ngenyanga yesithupha. Ingilosi uGabriel. Yathunywa. Ithunywa uJehova uThixo. Waza mshumayeli. Ukuya emzini waseGalile. Emzini waseGalile. Othiwa iNazaretha. Mfula. Amen. Yayothi entombini emiselwe indoda. Igama layo linguJosefa. Igama lendoda kwakunguJosefa. Wendlu kaDavida. Wayenomkhulu wakhe noma noyise wakhe uDavida. Woza nayo. Igama lentombi linguMaria. Igama lentombi egane uJosefa ugama lalo linguMaria. Ingilosi yangena kuye yathi. Ingilosi yafika kuMaria yathi kuye. Wena onenhlanhla. Hey. Lenda ufuna uhlale phansi madoda. Phatha amanzi ngengoke emaparlament makhulume. Seke phatha izigubhu zamanzi. Uhlale phansi manje le ndaba. Osidingayo asimeme. Asankinga ukuchaza ukuthi uJesu akaze kwenzeke nangeshwa azalwe ngoDisemba 25 kwakhona suyigeni waphuma isibozo izingozi wena onenhlanhla woza mshumayeli Inkosi inawe. uJesu nawe Ubusisiwe esifazaneni. Ubusisiwe namakhosikazi nonke akhona labaJuda Eseyibonile lengilosi Maria wethuka ngezwi layo. Wethuka ngoba wezizwe ngalazi. Ezindla ukuba kubingelela kuni lokhu. Mandoda. Ecabanga. Abantu banamhlanje izulu abasasazi. Ezinza. Okuba kubingelela kulokho ecabanga ukuthi inhlobano kubingelela lokho wena onenhlanhla. Boza. Ingilosi yathi kuye. Ingilosi yathi kuye esacabanga yena. Ungesabi. Wethuki. Maria ufumene umusa kuThixo. Wena Maria namhlanje wenenhlanhla ufumene umusa kaJehova. Beka uzakhulelwa. Njengamanje uzakhulelwa. Uzale indodana. Uyiqambe igama layo uJesu. Hlala phansi mshumayeli. Hlala phansi. Uzawukhulelwa wena Maria ngoba inkosikazi enhle nenhlanhla. Uzozala indodana ogama uyiqambe igama layo ngoba uJesu. Asibaleke. Sibale eNazaretha. Asibale. Nyanga uqala uMaria isolo ukuthi something is happening. Kwaba uJuly. Amen. Akhona amakhono endlini. Amen. Angithanda ukukhuluma ngathi ngikhuluma emsakazweni. Kwaba uJuly. Kwaba August. Kwaba September. Kwaba October. Kwaba November. Kwaba December. uMaria ukhulelwe inyanga zisithupha. Izalukwazi angakuba uJesu siyaqala ukuthi hawu. Kwazi kwakuhle lapha ekhaya ukhona okuzovela. Ukuthi umakoti umethwele ekhaya kusho izalukwazi iqala zithi akwazi kwakuhle. Ukhona okuzovela la ekhaya. Izalukwazi ke zasho ngoDisemba. Bathi nyangeni yesithupha. Bathi akwazi kwakuhle lapha. KwaDavida namhlanje.
hawu khona indaba ezokwenzeka inyanga yesithupha kwaUjanuwari 7 kwaFebruary 8 kwaMashi 9 akhona amakholwa nje. Amen. December, January, February, March wafika umsindisi. Amen. Base bemqamba igama lithi igama lakhe uJesu ke waseNazaretha. Amen. Oshodayo uyophamisa isandla noma ufuna incazelo uyofika lapha endlini la ngihlala khona. Ngibanga uNkulunkulu manje ngikwazi umchaza ngikuthi. Kodwa bengichaza usuku ehlanengene ngathi asikho nje ekudidekeni. Amen. Asikho senkingeni ukuthi asazi basiyaphi. Sikristu ngempela ngo. Amen. Inyanga esingake? Ngalayi. Wazala umsindisi. Wazala umsindisi ikhonze inkosi. Wazala umsindisi uManazaretha engcwele. Wazala uShembe. Amen. Amen. uShembe usuka entabazwe. Washona emapondweni. Wafika hlala emapondweni wavusa lolu suku. LukaMashi wadona Khisimusi lo wamaNazaretha. Amen. Wawa maSulumane noKhisimusi wawo. AmaHindu noKhisimusi wawo. AmaBahayi noKhisimusi wawo. AmaKrestu noKhisimusi wawo angawazi ofuna amaKrestu agqoke kahle azosibuza. Uthi lobusuku lozalwa kwenkosi uJesu. Wathi bese kubhombela base behlabelela. Ababekhona egospel eThabeni zaseMpondweni base behlabelela. BaJerusalema asikho nenkingeni. Izinyanga ezilevula amasango. Alolu suku lwaMashi 10. Onemali yothenga into apresent omunye. Yathi onembuzo obamba imbuzo ayinqume. Athi happy Christmas. Onegusha onqume igusha athi merry Christmas. Onenkomo yohlaba inkomo athi merry Christmas. Otabone nomunye ngalolu suku osondela kuye asamthawule athi mntaka Jehova happy Christmas sawuqeda unyaka. Amen. Anazaretha. Ungenzeka abasizana nje khona abangathethelelene. Ngenzeka longozi. Sibaphezulu bekanana nawe khona uqabane naye. Khona uthi bambuka uthi inhliziyo yami lo muntu iyamnyanya. Umuzi wamaNazaretha lapha
hamba ngiphoseke iseleni yakijima nje into zami ngijakhukela umfula imbokodo ngiwelele phesheya endlandlama asimba abantu kuzukuphi lapha phesheya komva kwakho kusendlandlama la uhlezi khona kusofudu akabo uNkulunkulu ngijakhukela imbokodo ke manje ngisehla la hamba ngiphose mawahla ngithi asehle la mawazi uhambe ehlanzeni ngeke ulungela ngenzansi ngokhona kuba kuhlehla khona hlale phansi wehle ngezinqe nangeenyawo wahlala shona phansi empuso embode bengithi abakhonzi inyanga yezulu asinika lelo suku inyanga yezulu alikhanda leli sonto inyanga yezulu alikhanda leli bandla Amen. njengoba namhlanje unazi lezulu likhandile leli bandla sibasha nje Amen. Kwakukhona lapha ekhaya uJove Gcina lapha ekhaya njengophinde wabuye namhlanje unyaka zina ngawo wathi ukusuka namhlanje wathi ngiyazesula zonke izono zweni namaqaleni senokhanda ezintsha kusuka namhlanje ntambama amen wayekhandani wayekhanda ibandla Amen. manje ngingembe kuthi moshawujana sigijima ethina sikaManazethe sesibubuzeke phansi siyakubantu abaqondo bamhlophe sotsheleka imali ezalayo sofaka ingane esikoleni ngoba sibhubhudle ngosuku ongelona usuku olungenasibusiso umshwana mvubu sekhona la endlini afunda uJeremiah 52 verse 81 ngifuna ukukhala uDecember 25 abantu bakulelizwe bangazi ukuthi igama lami nguMankeni bese ungishintshe lapho nguMankeni owaziwayo nobaba wami uyaziwa bambiza ngegama bathi Makhothoza ukhulu bayamazi ozala ubaba ugidla imthangala koJehova njengentolwane emathanga esabe manje yonke into edankumele obala kanje abangifuni bazongibhidle kabi ngiphika ukuthi ngifuna ukutaza kusengiphikile uChristmas kakuwona sengifuna ukutaza uDecember 25 ukuze ubone ukuthi sifunde ngokwanele kuleli bandla asamajazi kodwa 52 afunda 31 kwathi ngonyaka wama-37 37 years wokuthunjwa kukaJehoyakim wathunjwa uJehoyakim inkosi yakwaJuda wawuyinkosi yakwaJuda awufamba mama ufunda kakhulu ngenyanga ye-12 nakho-ke la ngithanda khona ngosuku lwama-25 lwenyanga manake mana mshumayeli asikho etohweni Kokeli ay ngwalangi ngomnyaka wama-37 wokuthunjwa kukaJehoyakim inkosi yakwaJuda ngenyanga ye-12
ngosuku lwama-25 lwenyanga u-Elvemerodaki inkosi yaseBhabhiloni ngonyaka wokuqala wokubusa kwakhe waphakamisa ikhanda likaJehoyakhimi inkosi yakwaJuda wamkhipha etilongweni. Amen. Walo dingakutolikwe. Odinga stolikwe ngaphethe iBhayibheli. Ngonyaka ka-37 years angeke kodwa lapha. Ngithanda la ithi khona ngenyanga ye-12 that is 12 months. U-12 months ke uDisemba. Bawuqala ngoJanuary, u-12 months kuba uDisemba. Ithi incwadi yeBhayibheli lami ngilifundayo angazi. Kusho ukuthi mangasho njalo yakhe iBhayibheli ipage yakho likhiphe. Khipha lelo page sikunike leli page ngaphethe amaBhayibheli. Ithi mhla 25 inkosi ayibusa leso sikhathi yapha umkhanda Joachim yasimkhiphe etilongweni. Ayibalula incwadi ukuba kuzalwa uKristu. uKristu uza ingilezi ithi wena ukhulezala umntwana isho ngoJuni enyangeni yesithupha ithi wena ukhulezala umntwana masiba nenyanga amakhosikazi nawo kahle lesiganiwe inyanga ka9 uMashi inkosi efuna uManazaretha Sikani. Iyafunwayo. Sabamba usuku ngeke namsebenzi othatha yonke imali esebenza unyaka wonke ujike kodwa abangaphuzwa kodwa athi umuntu ngophuza amahandazi ngoba avele uChristmas kenza ukujabulisa uselebhedla kavele usuku lokukhulula kwaje yakhe imisibosho. Yebo. Athi umuntu angiphuzwa kodwa namhlanje ngizodla amahandazi. What is a handazi? uNazaretha. Manje shomhla ka 1 January Songena nawo sithi imdede langene. Umzosashawa iqhabu lapha. Yeah. Kwenzekana? Khethekelwe inyongo. Yanda abafasi ikhulume eNazaretha. Ukuthi uNazaretha ngeqonda. Uhamba udlushisa nyama. Uhamba uthi into ngayazi. Uthenga noma ikuphi uzingomo uthi le pulo vose ngithengile enkomo phela kodwa ibhaliwe uthi enkomo uthi ayithenganga esitolo seSulumane nesitolo thenga kusona kubhaliwe lapha phezulu ukuthi halali mawufuna ukuthenga impahla mhlawumbe kubheka mawungena ebhusha uthi ibhaliwe ukuthi halali lapha phezulu ihalali isitolo esingangenwa ingulube umbhalo maSulumane ayingena ingulube nangebhathi kudayisa ukudla omgcwele phakathi ohloliwe yini dala sambe sidla nje amona mhlambe ncela ingingile umuntu eThekwini hambe hlubula ingingile othini kwalona lolu dalazi ucoshwephi hlubula ingingile nje umuntu idla ingingile uhlanga nje chicken dust ushinkukhu ngene inkukhu wafuka ihlahlela njengoba lawa ihlahlela inawe bese efike ibeka phezulu kolokuzana womlile ekhaya adle kahle ukudla kupheke ekhaya uthi umuntu udla chicken dust udla idasi akadle onchicken Linga lenyama ayiphekwa kuseni akhona amakholwa endlini amen ichicken dust yebo ithole ngosike siwashayisa omnenkofu Ngeke thola famini esathela nje uyithole. Uyithola manje 8, 9, 10 ebusuku, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5 iphele. Ngoba vele basose bekukhutuzile yaphela imali, yaphela nya swe ngokuhamba udla. Sisemngcwabeni uzophenala itafula. Labafundisi. Hawu. Emngcwabeni yafala befundisa awuthina sisalinde ukubusisa ithuni uyafika abanye abefundisi sebephambili haleluya amen sebephambili sebephalile kuthiwa self-service uyayiphakela udle as much as you can uyamfika kusedlini kusedlini nothaya usuzwangcoliswa iklevi
Sithi hayi manje mfundisi ngoba usephila lapha phaka nawe lapha utshela umfundisi. Ongathwali itshe ngawe. Utshela umuntu ozonimambutho yamazi ungulunga athi angimazi. Yamazi madonsela athi angimazi. Ungemanye yamazi. Hayi, osephaka lapha sefundile ukudla okuphaka yena. Hey. Cha Nazareth. Unazareth shamba amhluphekela kakhulu. Asihambe kumanje sinenga. Ushona umfowenu usuya khona ngeSabatha, usuphula inkonzo yeSabatha, usuya iNazareth kanibami ngeSabatha. Wakukhona iNazareth emngcwabeni, ubathi umuntu ngeSabatha, angangeni lo muntu welizayo. Angangeni emndenini wakhe. Kwenzenjani pho? Yini dala ushumela khuphuza inkonzo ngoba ngiyakuthi manje ushoniwe lapha ushakuyovela. Uyovela ukuthini? Uzuvele nje umvela. Uzuvela nje uvela ukuthini iNazareth? Lo mfula. Uphi wona? Inazareth umsebenzi iphoyisa ukudla. Hayi lathi. Uze umuntu ubizoka amakhelwane. Wenza na? Hayi manje bekuhlatshwa inkukhu lapha, bekufike amakholo ebusuku. Ayibusisile lenkukhu. Manje sidle. Sidle makhelwane. Lokudla yini igama lakho? Ilathi. Kanti kufike umzalwane ubanda bezokhuphula abala ekhaya. Ebayisaphi? Cha bezobakhuphula. Cha ngikhuluma kahle ngikhuluma ngala ngizalwa khona. Ngidabuka la, ngizala la, nobaba wafela la, noma nami ngiyofela la. Amen. Yeah. Akekho ngasatoka ngibona kwakhe mina ngiyodla. Ongesilona iNazareth. Mina ngidla namaNazareth angimeme ngifike ngihlale phansi ngidle futhi mase ngifike ngidla onke ihlobo ukudla ngikhona usokukudla kweNazareth angikubusi sijuku ukubusi sokuphekwa iNazareth. Yeah. Mali wrong ngoba shona. Kodwa hayi ukuthi ngangibona kuthiwa yodla lapha kamakhelwane. Jawi imalasi zingaka negcekeni. Nethebe isaze ngigceka vele bebejukuda sebekade awasabona nokuthi uZinazareth seyijukuda. Beyijukuda yini? Funda Mshumayeli. Jeremiah 30 verse 7. Seyijukuda. Yo mfula. Uphi wona? Tayima isiphuma eceleni bese ngihlala phansi. Amen. Wonke inkinga nje ngazi unyazi emhlabeni. Ayeke enye indaba engiyaziyo. Ngazi indaba onyazi, ngazi indaba yothingo, ngazi indaba yenyanga izulu, ngazi indaba yelanga, ngazi indaba kaBhombela. Ayike enye ngiyaziyo. Yeah. Wena waziphi wena? Kodwa wangexoxa kokho malume. Funda Mshumayeli 37 Jeremiah. Awu. Lukhulu lolosuku. Amen hlala phansi. Oh mfula.
amashumi amathathu anesihlanu iziKronika zesibili 35 ivesi lokuqala funda Mshumayeli uyathi ubaba amaNazaretha ayigcwele make ngaphimba umthandazo wesabatha ahlala phansi amaNazaretha egcwele endlini hlale phansi sengiphoxekile athi uyabhimba ingani bakwathi wahlukumeza ubaba hlala phansi uyabhimba isihlabelo sesabatha usihlabeleke engathi ulima ukhula isihlabelo sesabatha uvesi 1 uphezulu uvesi 2 uphansi ngithi ubaba kodwa uthini kimi bese hlabelela athi nxa sekuvaliwe valiwe awusena yena kanti nxa sekuvaliwe valiwe awusena ukuhlangana naye ehamba ngevesi awumfana waqoka ivesi hayi ukuthi manje besaklini imoto la swasha imoto uthi omunye komunye uphumaphi uthi asiphume ehlakazi benokwenzani wayithatha ihlabathi umfana wayibhema hawu nangebhema ihlabathi uphumela akasazi ukuthi bewenzani ihlakazi kuyini ihlakazi lomhlakabani akasazi umphendula athini lo mfana usindisiwe uthi yazi ngomema mina usuku lendlakazo ngomema kesiye phasike nawe lapha emalomeni emerindi lapha esigodlweni samaloma ungomema kesiye phasike ekhuluma ingane kwani iphasika lo oyiNazaretha usulu kuphendula lo uthi endlakazi bengiye phasike iphasika yini dali iphasika ngani bemhlaka 1 ngena bemhlaka 11 ngena bemhlaka 13 ngena bemhlaka 30 enyanga elehlukene iphasika thina sikulawodla isidlo phezulu kwentaba omhlangano besidla isidlo sephasika funda Mshumayeli uthi umhlaka bani iphasika uJosiya wenza iphasika kuJehova eJerusalema balibulala iphasika ngosuku lwe-14 lwenyanga yokuqala wamisa abapristi endaweni yabo bamba iphasika nini 14 January laba Mshumayeli funda kahle hlala phansi unami manje sixoxe indaba sezulwini iphasika ngoJanuary 14 yiko phela isidlo somhla ka-14 January ngoba sidla isidlo sephasika elingcwele kaNkulunkulu amen lelo balibulalayo basukushe ngwadvusa leli akwasapho ngento bathanda izicala ekhanda amen noma labantu ubhola akhabele thuba kwakhe yebo ngasiba abantu bebengeke izolo khona ingoma ke thathelwa phambili eFront isibongani Jehova
ngabe ngibonga ukuthi indaba eyahlulo baba abangizalayo ababezwa ngendaba mina ngiyibone ngamehlo. Amen. Hambile noNyazi khonze inkosi. Ngixoxela abalanga ngithi ngoba bekade bebakhala umusa. Bangole sibona inkinga. Yo. Wathi umuntu mekhuluma kule yabona uNyazi. Ufana nomfazi mamba. Umfazi mamba mase uthi ubeke la usubule ethi ushayile. Ayingakonga uyakwazi ushaya. Umfazi mamba inyoka engashayeki. Iyatshuza lawa bahlala emalokishini abangathi umfazi mamba. Awumfazi mamba ukamela zabaleka lazengane bhekwe lapha uthothu ngapha. Bathe vimbile president abomhlangano. Enhlakazi. Lwafika uNyazi. Yeah. Bakwethu, bangcwele. Hayi lwafika. Lwaphuma uNyazi. Lwaphuma ngazi umuntu ukuthi liyaphi. Lwaphuma ngazi inkosi yesizwe. Kwazi lona lodwa ukuthi liyaphi. Lwamuka nazo. Yebo. Yasikhona. Sathi libeka phambi kwenyanga izulu lapha ebuhleni ngelanga. Sishaya sibhinqa isikotshi labafo omdlulu khona umdlulu wakithi la. Umvangelwa la emangeni. Ozalo Mantinga. Ozalo umdlulu osethapuka. Sathi libekile. Kuyisonto sigidaba ngaphakathi isikotshi seguka amasokisi ayiphethe ubiyela benoluka. Umvangeli siphethe ubiyela kwale pangeni noluka wasematuku. Saphethe uke. Esiphola isetemuka phambi kwajava setemu siphethe imhlophe endlela simnyama. Inyanga ezile yafika abambelela phezu kwenkosikazi evuqomlayini yabuza kuShabangu yathi eShabangu omshumayeli yathi uShabangu baba uyakhuluma sidemsho eShabangu yathi uShabangu baba yathi uyazibona ezami ngikhotha ke lapho ukuthi nazi aphuma uNyazi wezilukhole zalo Wazange nithelele. Kodwa liniwe baba uThixo lakuminga nami. Thalela abantwana bakhe bafake ezulwini. Amen. Hayi, bamnikwa. Ahazi masola ngaphandle. Salam zabini. Thina uJehova uThixo wasinika uNyazi. Wathi mntanami nawo abantu bakaNkulunkulu bakabhombela basezulwini bonke lawa. Sikhola uNyazi bangcwele amen. Uhlupha yabo bamithindi siphuka ayikho into enzayo manje. Yeka futhi wena ukusibhika ngodaka. Thatha udaka usibhaxeka. Tumbone nje ubana lesona wena unjani wena? Yini ukhomeza abanye abantu izona abakhonza uNyazi wena singakubona ukhonza phi? Ubhiki bhaxekana nabantu boNyazi. Sikhuluma nawe njalo lokuyifoto loNyazi endlini yakho. Sikhuluma nawe njalo sibone leJebeleni ufake ifoto loNyazi. Kodwa uthi ngoNyazi, uNyazi bakuthiwani? Ngesikhathi enezulu mama babe namadolo amhlophe. Ay ngamathayendele otitsha ababafake enhloko zabo mama bemgidini phezu kwenqazi behlabela bethi inkonzo lehlule zinkonzo ayibhala igama lababa bangazathi balahleka oma bethu. Yebo. Wena where are you umapi? Umapi? Wena sithi uNyazi 100% nawe uthi uNyazi 100%. UNyazi 100%. UNyazi 100%. UNyazi 100%. UNyazi 100%. Wawusibamba inkonzo ebuhleni. Sibamba usuku wonke nini izulu. Anento nobhewehlulayo. Angayisa kuwe phambili. Angeni inkonzo inkonzo kodwa bengizama ukusikhumbuzana. Uthamba usukaphi? Usukaphi nami? Yebo. Yesikhathi isimbishisa ukufa wena.
Isikhathi gospel bukuphi wena? Yeah. Awukuphi silethe. Isikhathi enkantolo bukuphi wena? Silethe gospel bukuphi wena? Silethe gospel bukuphi wena? Kamfana mhlanje kuba ebusuku uyaphezulu etabo mhlanje kusho ungazi wawukuphi wena? Yini ngeke uzohlanjwe kangaka? Sheza nkantolo nongene nkantolo. Yebo. Ongene nkantolo wayi? Weshoza bakuyena. Wayi wangene nkantolo. Iphepha likhipha nje igama elincanyana lathi icala libachitha usefeni. Bake bonke bazokhipha imbo nesasihlali babone ngosehluleka. Hey bangwele, khona uNkulunkulu yapha enkantolo. Hey neighbor boys. Anoke nenkantolo ngelinye ilanga. Hey ngiyanimemba bafowethu. Yebo. Ngiyanimemba bafowethu. Suka hayi kona ke. Hayi. Ukukhumbula kube. Hey! Uzumuntu ehleli kahle kwakhe. Afone ngo1 ebusuku. Shoze. Yebo. Inkosi iphephile. Usho umuntu kwakhe uhlezi kahle. Siyasele emadokodweni. Yeah. Nala shipuni phezulu. Wakancenga lo omele labo abalapha endlandlana. Wakancenga ukuthi usho ukuthi wena wedwa uzophuma eceleni. uNkulunkulu wangisiza ngase kakhulu mandini izinto ezisizwa ngempela ngisitolike. Angisiza amandini. Usho ukuthi wena yakhe intamo izoba likhuni. Awuzongena wena kulobu ufakaze ukuthi lo mehluko khona uyemukeleka. Lathi ibhunu ta. Lathi cha. Ningangibophe wena kubantu abenza umsebenzi webandla elikhulu kabudedengu. Lathi thathi phezulu. Ushuta akukho lathi akukho engivumayo. Akuyona lesikisha kababa le. Yebo. Lapha ibhunu lapha labo phezulu eboxini. Baba ufundela incwadi. Lathi hayi ngalo ngifunda incwadi yamathwaza, le ncwadi yamathwaza le. Incwadi awujikelele le gospel. Incwadi lefukwe ngoba yathi le ncwadi engiphethe ithi nokungathola okufanayo kube 100. Kodwa makukhona kodwa kuzothi akusewona lo mbhalo. Njalo. Asikho. Hey, abhubha amadoda sihlezi nawe endlini. Abhubha. Bebona lathi bona dlala lapho phezulu sehluleka bangcwele. Sasimbe sizoboshwa. Ngale ngihlale lapha ngasemnyango ngathi ngizongenza ukuthi sizwe kade ngivale umnyango. Khona ingane kwehlupha ipho. Kodwa ngalelela ngathi wafikeni ngahlala etafuleni lele nombhobho impela obheke kimi. Wangathi wena ngokhuluma. Ngahlala kulona. Abona la imali ehla phezulu ijaji ibhunda cha. Akuyona. Lathi ijaji uyaphi wathi ngiyabonga. Mselani man, thank you. Laselikeli kehla. Lelabhunu udlana sambo wangaphela lo Nazaretha. Lamabhunu aqala kwa udlana sambo. Angimuntu. Laselidela kehla.
la ngica lesandla sangaboka right lathi empopweni lathi bengicela nje ungisise kosenkantolo bengithi ukuyibongela Yebo. wathi uyaphi go ahead baqhubeka nathi ikesha ngiyabonga ngibonga ukuthi ngime phambi kaNkulunkulu ngisebenza indaba enkulu kangaka eqondene noNkulunkulu unyazi bezulu nathi ngiyabonga ngibonga ukuthi ngabe isigebengu ngifanele nalabo abanyoza kodwa ngikhuluma bakhona endlini ithi ngifanele labo zakwethu abathathu bakhona endlini abathathu umsebenzi webandla elikhulu kangaka bawenza budedengu bathengwa zigebengu la selikhuluma isibhunu endlini bangcwele la selithi nalibhuno ngicela ukutshela mise yaphi nginika isinqumo sokunela icala ngambani unquma ungahlukise licala ecaleni kathani maqhubela angikhuluma ngabantu kodwa ngikhuluma ngento yakhe ekhuluma enkantolo Yebo. Injengobuyisho. lo angikhuluma ngayo sengibizele igama lithwabula indoda yakhe waseyisayina yena emafeni wasebondlalifa ngongeke emthethweni lithi nalana kwenza into efanayo nala Yebo. lezigebengu zenza umonakalo esontweni zasezibhala zona ukuthi zona kusukunathi mina 40 years more than 40 years ngeza kodwa namhlanje leli cala ngiliphethe angazi ngiliphathe icala nje ngizolenza libe number 1 leli cala yebo emakala nathi noma ngaganga umuntu ongena yomtshela akakushona signature la enambulula abangcwele enambulula isignature enambulula lekhipha ubude bayo ukuthi nama centimeter mangaka lekhipha ubanzi bayo ukuthi nama centimeter kodwa ngikhuluma nabo uNkulunkulu ngimbone enkantolo Ukathinga. Hayi. angikhuluma ngathi ngikhuluma uNkulunkulu unyaze elibone enkantolo Lona ngena unyaze enkantolo amadoda akhothi imlomeze liseqothuka lungena lokela labo likhwela umhlo wemamba kanjalo lamaphakama waguqa wonke umuntu wabathi asala amadoda lele mama hey bangwe hey konke nkosi hayi nombuza qhubini wasaqhuba manje wasaqhuba ngena manje uphele lo nyaze amen besayakuboni wayifuza ukuthi nginyama ogqokweni wasokubamba noma kufuza inyama ogqokweni awavuka ukuthi nkalankala le akhoze bangana khona endlini yabonga uNkulunkulu ngibonga ukuthi uNkulunkulu ngimbonile zake zami mayikhofuka eKenana zinyuke eKenana ingasabale zinyuka zisuke eKenana ethempelini zikhupele emanyaseni phezulu laso kuyisithe khona inkatha la ingasabaleli la lapho la selithi konkeke imani qala ukuhluba nje ngibamuhle ngayi kade ngiyinkinga kakhulu ngingane zami ngangiboni Bawoni ingubo ivuleka uNkulunkulu yavuleka kathi hamba ubaba kahamba phansi mawamba phansi ingubo ngeke lengubo enkoki livuleka ithi yavuleka liphela ananya uyandiza uJawu hamba noNkulunkulu ondizayo amen wathi yashona phezulu uyabona sefoni abasuka kasala khona amadoda anamanje ahleze ethatha into amanye zasale ezalubazini bafika iphosha limile lapha sebehla benyuke lapha asehamba phambili sengishayekile amathaya sephantshile omabili kodwa kwakukhona ukuthi ngihambe phambili ayiphantshi omabili amathaya engeke lisipele athi yabophi nezinto ebhanishwayo kodwa uJehova ayisukhanda ibhuzu ngabondandi ayimi zithini safika iphosha lapha ligade zonke lapha emahlukana ndlela abheke emhloti nabheke lasathi kazashona khona nonyazi amathande mina efolile amanzi ukuthi azosigubhisa nathi iphoyisa manje baba uzimanda ukhona esasendayo manje baba ngidangizo kuwe ngoba ngathi ngigqoke ngiwehlukile kulabo abantu engibafika la manje uzokwenza nje ngathi lalela baba angizile kwena la ngizwe kahle angiqoqe hamba noNkulunkulu mina uNkulunkulu uthi ngofike ngime la sengimile la safuna umpembe nozimando noImgem safuna cha manje ukuthi nalabo abaphezulu bathi hayi zingenda futhi asazi uNkulunkulu yakhe
kodwa umendisiya lapho uNkulunkulu manje wena uzokhona ukuthi undize uyawathetha behle manje abanye umlala nje ngeke usivimbe thina sijikela uyangizwa wathi ibhamu igreseke kahle kodwa yathi hamlandele lesi sima ngemlenze emthathu lasimbe nesinjani kuphukoda ngeke bothi ize umoya bakubambe yebo wafika uJabu waqhamuka wathi yabona kongiphethe mina nangu bothi anangihamba phambili wazubhokela bekela ihlombo ndabe esenikusa wangena wahlala ehlalweni sakhe wahlala buka madoda abantu abakagangati wahlala phansi wathula didu baphelele ngabantu kufika sendlela lapho seseliphakathi esidwini sakho ngalo ngilibuke nje wathi ava akumenyezwe ukuyanjwa wamemeza umagwaza ukuyanjwa zaphuma zashona phansi esigedleni asala amadoda yathi indoda hawu bengithi uNkulunkulu lokho asala lapho selokho asala lapho madoda athi hawu bengithi uNkulunkulu umuntu ngempela uthatha abantu uphula ivumelano sikaNkulunkulu sentaba noShembe ukwayisa kwenye sasikhala kumzashona phansi asala amakhoba ngaphezulu zehla zona zehla nalo zalandela unyazi azange lusho ukuthi manje siyale lava lasukuma nje bekhomba phansi zashona phansi esigedleni zaqhamula phesheya ukhalela komyela zakhuphukoza wathini zafika zadundu phezu kwentaba zafika zahlala zabuthwa khona zathola zadubu wathola insizwa ehleli phezu kwamanti ibhesu selengahlanye phezu koza wathi ugange ngingathi lasukumu unyazi lwathi malibheke eKenana wasukuflawa lasukumuntu labheka phezulu wabezuzimane zimande buya zimande yayibaba nyathelelo luthuli wajava sengiphezulu kwakhe Nazareth wathi ngipha wangena uJava wathula duthuli lathula hey Nazareth nawo sinezono sithetheleleni yebo noma ngakona ngithethelele mntakwethu noma ngenzani kuwe ngicela ngithethelele emhlabeni amehlo amabone into akaze ngiyibone emhlabeni yebo hey bangwele hey kuhlupha isikhathi kodwa indawo onyazi manje hey hayi yabona wena mntu ufakaze kantolo sazoboshwa thina sisenkantolo impela ngoba ngashaya itafula ngendlela engafanele phakathi enkantolo ayishaya itafula shaya ijaji kodwa ngashaya mina ashaya libhokona bo ngishaya lezandla zakho right wathi udluhlabelela sayibamba ingoma phakathi enkantolo hayi baba ngeke ngikhumbula ubaba nomama ayicula le ngoma la esontweni ukuyacula bengayicula hayi baba kanti kodwa ayishaya ngabona nobaba ngabothi ngabona konke eyilawula zonke wayikhomba ngihambelelwa wayikhomba emnyankoko salandela ikoko zonke ababengekho zakhaza phansi enkantolo sayeke ihlala uNkulunkulu khona ihlalo ehlaphe kushe esanqakuze ngiyeke uNkulunkulu osayiba ngoma wathi ngiyazilwa mingi esa ya ngika ngiyazilwa mingi
laba esabashintsha ngozapho washadula imsini iminteko sayisete ngamathembisa afela phansi la khona indawo lapha afela baphansi apha wama ngishaya inkantolo lokugida kodwa sagida thina phakathi Yebo. yikho-ke ngithi nasimbe sazoboshwa wasayivuma phakathi enkantolo sathi inhliziyo usibona siyibani nisigqebezela unyazi kodwa kulalwa mahamba nonyazi jawulala mahamba nonyazi awudli current rice mahamba nonyazi uthi umalume ngenyanga ilwane zabambili sathi singeke uqhamuke ilwane lapha sabaleka ngathi nyawo zami ngibelethe sithe singe hawuzwa wafika uthi lo ngibaleka nje ngashiya konke amagiya netayela wena wenza njani mngani wami uthi lo hey bese duza besidla amakiwane phela ukhumbule dlula ngane ngqumbu ezibeni ngaqasha imalaso kodwa izange zingifice njoba uthi ngihamba amadlebe azala phansi lo ebaleka uthi ke lo awukahle awume kahle mani ngikahle ima kahle impela mana kahle wenze njani udlo ngengqumbu esibeni sasiyaqweba iziba ngaphezulu wakabonakala sakabona imalaso cha asonga nephunga cha ayibona ngisho umqondo wakho cha phela bengiphephile mina bengisesibeni uthi la awusukuma ume kahle ahlezi phansi wasukuma lo wama wathi hawu uphuma phi la kulamanzi aqobeka nje uthi kona ya ngiphuma khona alikamile ngishikana hawu uphuma lesiba sasemhleni esihlakala uthi lo hayi mngani wami hayi ngathi bukwesinye iziba ayibungekho kulesi uthi lo kanjani uthi inkinga awuzibona nje ancokhona isibuko okuningi uyibuke sondela amanzi engazoyibuka njani uyazibona makholokolo kanjani insila kodwa uphume emanzini uthi ke hayi umphetho kalula kanjani hayi khululeka mngani wami ungaziphakamsizwe bengayiko geza hawu kanti uyaphi la kwashembe hayi bengizoqasha Isithatha. hawu bakushakaje amateksini uqashela bakushakaje ngakini uqashela usubabasiwe cha usunalo ithikithi cha usunayo imvunulo cha uyaya esidlweni cha uyakitha uNkulunkulu cha ukani ukaniwe hayi ngidla nje emhlambeni hawu mngani wami awunankosikazi cha hawu sihlezi nawe nje la unyazi ngathi waniqashile suzothela nomqele wengwe uhlalela ukudayisa nje kuphela uqashile wena la mntu wakho uyadayisa nje kuphela omunye uhlala ekhaya mina ngiyahlambulula hawu hawu bangcwele hawu sikhonze Nkosi asibambeleleni nonyazi nameni amen masabonani sibhekani ububani kodwa sala endleleni unyazi waphuma entabeni lasipha isidlo layibambela lona abantu abekho basaba imvula bangcwele bekumnandi entabeni yaboNkulunkulu amen nakade bengekho behlezi nonyazi amen sihleli kodwa ngendlale akho umuntu odwakhe endaweni yami kodwa amakholokholo akimi uNkulunkulu akawaqede amen abangichopha abanye bangikhuhle kahle kufanelane nonyazi amen bonke ilizwe lakithi bakhonzi benkosi bonke lentaba zangakithi angcoba imndeni yethu khona la
isikhathi sesiphelile mhlawumbe ngoba babethu silapha nje bona basibukile izingane zahamba zashiya emakhaya kodwa sithe sashiswa nempepho kuze emhlanganweni yokubikisela sesiyangimasha ukhisimusi bangcwele amen Amen. ihlukani inhloni isixhanti ungaphinde udlala abanye abafana uKristu uzalwa ngoMashi eNazaretha amen Amen. 25 December ukhula kwaJoyakim eNtilongweni amen Amen. iPhasika limhla 14 January amen Amen. ithi incwadi egcine ngayo idawu lukhulu lusuku lukaMashi alukho lingana nawo inkosi kusenizwini Amen. izwi lenkosi lithe ingoma yokuvala number 15 ishumi nesihlanu izwi lenkosi litheke ingoma yohlatshelelwa umshumayela umvubu wasemthonjeni okuphila emthwalume amen Amen. Nkosi usuguqa kwabangcwele Usiyetho Zimagate wina ulithemba lethu Nkosi yethu Zimagate wina
so ithole lakithe lawa nontanda bathakathe undaba aswentaba zehla sajula ehlele emthandeni emzini kwelasenhlofini amadoda abevunga afasela athathi izinyawo yomangala entolo waphumulo amangala ushimbe ositshe wakambisa ekhaya tabuza tishebe lefameli ochayo izizwe zonke uvuyo sonke athizo bavuza kwesizini ungakunjoji kwesiklale umasikole abahanga ozadinese yenga umbea afika kwasentfali basenza ngakhona eyimu ephuza kwezidisiba esabuye ezobuya abantu iyo isahla izinyana abatha lampusa ngathi omuzweni evelelemu usembrangu uvelina oyinyanga yezulu omkhondo obazwe asemlweni ubazonhliziyo nosokhamzela nonyakaze basebewuthukusa bawuthukisela indlu kasenza ngakhona benodingana abasemhlabeni basebewuphika bathi ngeke usanqoba obusumdala eyinduku yakithi ethuswe emzini wenkosi engalizivele umphathi wesagilasi sinye ushaya ikhova ey'bili ushaya uKennedy kanye nomnakhe uGloria intombi emawotane utelwafazi namadoda behlezi betekula enanda bayebhambayi besho bethi zobe simbone mayekwabusa zorufulathela elasebhambayi silibhese nyakatho siyofuna izazi ezazi umuthi babize Pietermaritzburg eGungundlovu ondohasi bomvu babekhoshe ngawo lo muthi awusebenzanga lutho ongalezinde zenyanga yezulu asilingananga ngabasemhlabeni bathi bazelula aphelela ePietermaritzburg eGungundlovu ondohasi bomvu ezawuzinde ezashawa ogwini omhlaba yile sizwa umntanhliziyo enzeke eThekwini endidebheni zizwe ngongcobo ezalonsika obasemaqadini uthe hamba engalindeli lutho asezimphethe enkulu amahuzu nomahumusha wehlisandla senyanga yezulu abaleki igebengu obisigebengu esikhulu ongalakajani
usuke washesha eyobuka lesandla ufika umbhalo wenkosi enkulu yasekuphakameni othi Shembe is the way watheni na antshena ngathi anobakhetha abantu abakashembeni ngabalethi lapha induka amadida abefundisi baqeqotha ababhishophi ajabe ifundiswa ngaphasi nguhlungudlu rini wawina umuntu webheshu ane mampondo ane mabhaqa ozanini izombona ovile emafini zonke izizwe zokumbona. Cela indlebe emkhandleni omkhulu wasezulwini abantu bakaNkulunkulu balalelisise kahle ngoba kusizwa bona asihlanganyeli nabasethembeziki noma kuthiwa kwenzeke nje asihlanganyeli nabo asihlanganyeli nabasekuphakameni noma kuthiwa kwenzeke nje asihlanganyeli nabo asihlanganyeli nabasegenyezini asihlanganyeli nabakaphakama sikusho lokho kusho lokho ngokusemthethweni ngokuthi umbangeli mayihlubuka wathi akaze kushiya ukuthi asihlangana thina maphekula noma hloboni yawo kuleli bandla kukhushulwa uziliphundi sithekhuluma ayikho indaba yokukhuphula khushula nje la akukho ukuthi umuntu asithele ngale bese bhonga ethi khuluma ihlelo lokukhula kwenziwa kuleli bandla kulokodwa nje bonke abantu besonyazeni lwezulu njengokuhlambuluka lapha ngaphandle kuphelile inyanga emhlabeni wonke kuthiwa abantu abahlambuluke emakubo kwabo mawusuze wafika la lindele imbenge kaNkulunkulu iphume buthi uhambe uhlambuluka embengeni noma ngabe uhlambuluka ini kusho umnikazi wezinto zonke kusho vala kungavuli umuntu ovula kungavali umuntu nakho okunye okubalekile kubuhlungu-ke lokhu nikuzwise kahle kuleli bandla akujolwa akulokodwa nje kujolwe kuleli bandla akujolwa kuleli bandla angazi wathi bezwa kade sishadisa iy'ngane la ngenansuku eblue iy'ngane zabangiswa ziy'ngane ey'khona esotweni sakhala kumnikazi wabantu wathi umnikazi wabantu akuyalwe la madoda ngoba kho ngane noma ngabe nemali engakanani ayikho ingane ekuyeshela umfana ma benza lokho-ke thiwe umnikazi wabantu bazophambana nemvula ma bephula umthetho nje bese kulotshwena sebhayibheli ukuthi inkokhelo yesono yini ukufa nawe uyakwazi inkokhelo yesono ukufa akujolwa kuleli bandla akutshontshelwana indaba kamatshontshelana lapha yikho uyaganwa uphinde ucele uganwa ngane ngokusemthethweni ulobole ukuthi-ke liyahluphiza kaNkulunkulu mayikhuluma ukhuluma izwi elimnandi kabi eGoli enqaba ukuthi umfundisi nomvangeli nenkosi bathatha u-13 qabili impela uthe ubaba eGoli anagane usukhokha kancane uzwede kodwa abashumayeli babumvangeli abacela ngaphambili ngikanikele babesinyana banikele sebebambiwe basibe sonke kanike ukuthi isicathulo ngasifaka umuntu ehambe edolobheni isicathulo sifakwa la empelini ngaphakathi emzini kaNkulunkulu kodwa isicathulo siyafakwa sifakwa esesilayo kuzibonakala nje luyazi uma isicathulo kwasikuyibona kuzo